Lezike izindaba ze1KZN TV fundelo wasamukela soka Nqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usukwini namhlanje. Usizo wesimame ebulala izingane zakhe kukhala ngomkhonyovu ezincwadi zokushayela emphithi kanti umhlathuze ukhala ngabacekela phansi ingqalasizinda. Uthi-ke uqhemeke ngeQwantwala umndeni wakwaNtuli kwaMathukuze eNewcastle enhla yeKwaZulu-Natal lokhu kulandela ukubulawa kwabantwana ababili oneminyaka emihlanu kanye nezinyanga eziyisishagalolunye ngehluku kwebebulawa ngunina ngeviki ledlule owabesefonela ubaba labantwana emazisa ngesenzo sakhe. Umkhulu walabantwana uthi akazi imbangela yalokhu kwakuyini. Uthi usadidekile umndeni wakaNtuli eNewcastle kwaMathukuza kulandela ukubulawa ngesihluku kwabazukulu bababili bebulawa ngonina. Umkhulu walabantwana uthi nabo kabakazi imbangela yalokhu ukuba bekuyini. Asazi nathi ukuthi bekade inkinga ikuphi kakhulu. Okwenzakeleke wabalimaza abantwana. Wasefonela ubaba wabantwana ngoba nami ngayithola inkulumo ngisendleleni ngathola ukuthi usemfonele wathi abantwana babulele. So angikuthathanga notice kakhulu nami kodwa kwangithusa kodwa ngabe ngathi akekho umuntu ongenza leyo nto njoba phela ngishiye nje emini nginaba abantwana kungekho ngcabana okungekho. Kanti uqhube ngokuthi abantwana bathola befihliwe egumbini lokulala lanina. Nakimi kubuya kakhulu lesithombe esasishiwo yilo ubaba wengane. Ngakhani ke manje ngisuka ke sesibheka ke manje sesicinga. Hawu nasithi asiboni lutho konke empedeni la kunanix. Awuna ngithi inhla kanti ubagoqe ngecansi khona icansi leli lukwayo eliplastic nje khona bayikhandela lo. Mangithi inhla ngiyabona ukuthi hayi licansi eliqumbe kangaka khona umkhubo okhona. Hayi nangithi vele abantwana ngabathola ke lapho. Ngasusa ingubo le ngoba icansi laligcina kanje ngayiqhelikisa nje. Ngase ngiphinde ongayibona ukuthi na umntwana lo mdala. Ngase ngiphinde ngiyange enhloko yakhe ngale icansi lalibheke ngakhona ngaqhelikisa amaphampasi ayiwa lahlele nje njengokuthi ubekile nje. Kanti elinye ilunga lomndeni elingafisanga ukuvela lithi abantwana kulindele kuba befihlwe ngempela sonto. Ukufihlwa kuzofihlwa ngesonto kuzofihlelwa eGavani sizophuma la kaMathukuza siye eMountain ngoba izingane zibhilonga ekhabo mamazo ngoba umkhulu bengakenzi lutho noma wengane. So bacelile ukuthi bacetha abantwana bakhishelwe kwaMkhwanazi kuyikhaya lasekhabo mama bazophumela khona beGavani nathi sizophuma njengomphakathi nomphakathi sizophuma nawo la siye eGavani maqedwa lapho bese kuyabuya. Khona manjalo amaphoyisa semajuba aqinisekisile ukuba watholakala umenzi walokhu wabesephuthunyiso isibhedlela njengoba naye ayezama ukuzibulala. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngikwaMathukuza eNewcastle. Uhlalo wePMB Driving School Association usazi Msomi uthi abahambisane nenkohlakalo eqhubekayo esikhungweni sasemkhondeni esikhipha ke izincwadi zokushayela ekhuluma nethemba lezindaba uMsomi uthi balishayela ihlombe uphenyo oluqhutshwa umnyango wezokuthutha esifundazweni kulesi sikhungo lokubuza emva kokuvela kwembiko yokuthi ke lesi sikhungo kunenkohlakalo ephezulu yokukhishwa kwezincwadi zokushayela ngendlela engafanele. Siyaqhubeka nokusebenza ngokujwayelekile isikhungo sokuhlolela ukuthola izincwadi zokushayela sasemkhondeni eMgungundlovu nakuba kusanda kuvela inkohlakalo ethinta ukukhishwa kwezincwadi kongekho emthethweni. Usazi Msomi wenhlangano yesikole esifundisa ngokushayela uthi bakushayela ihlombe ukuphenya kwalezi insolo futhi abahambisani nazo lezi insolo. Usho nje okokuqala ukuthi siyabonga kakhulu ukuthi kwenzeke okwenzekile ngoba kuzoveza izinto eziningi ekade zingahambi kahle mhlambe nathi ezama owner ebesingekho aware of
but ukwenzeka kwesenzakalo lesesenzakalile kusivula amehlo nathi ukuthi ke sibuke kakhulu ngempela ukuthi iyiphi indima esingayidlala njengama driving schools imbona ama driving school because sikubuka kuyirisk kakhulu nomngozi obukhulu ukuthi indaba yokudayisa kwezincwadi eKZN iqhubeke ngoba indaba uma ubuka emgaqweni izingozi ezenzakalayo iyasilimaza kakhulu lonto leyo. Then iquestion ibuya back ukuthi labantu abangaka benza ingozi ezibucayi kangaka bafundiswa aphi kanjani, so fanele ayo tester afanele bribe. Asikho isidingo salokho ngoba uma ebribe ubribelana umfundi mawukuthi ucompetent, so simelene kakhulu nokuthi uma ukuthi kunobukhoshokhosho obungako benzakalayo thina izimbona ama driving school sithi umthetho awudlala indima yawo. Lenhlangano ithi izobathathela izinyathelo abanikazi bezikole zokushayela abazotholakala ukuthi benze inkohlakalo yokutholakala kwezincwadi zokushayela ngendlela engekho emthethweni. Sayidini lethu esibathola benza besaqhubeka benza icorruption sizobabamba thina ngokwethu siyoba reporter emaphoyiseni ngoba iyasikhathaza kakhulu lento enzakalayo indlela esimelelene ngayo ngoba manje sesiaware ukuthi kunento eyenzekayo ekanjena seswavule wonke amehlo ukubheka ukuthi uma ke kwatholakala umuntu sizolisukumela thina kuqala udaba mhlawumbe amaphoyisa ayothi elithola awubelithola ngathi hayi ukuthi ayitholela wona ngoba nathi siyimisela ukuthi sisebenzisane nawo. Okhulumela ungqongqoshe wezokuthutha esifundazweni kwaZulu-Natal uNdabezinhle Sibiya uveze ukuthi sekusungulwe ithimba elisokhuculula inkohlakalo yokukhishwa kwezincwadi zokushayela ngendlela engafanele. Uveza futhi ukuthi ukhona ukusebenzisana nama-Hawks kanti usephinde wancoma kakhulu ithimba elilapha kwi-department i-Transport and Traffic Inspection Unit ngokusebenza umsebenzi oncomekayo ukukhuculula nokuvundulula lesidleke sokudayiswa kwezincwadi zokushayela kanye nama-license nama-learners. Ungqongqoshe uveza ukuthi kubheke ukuthi ke kukhucululwe ama-testing centers, testing and licensing centers angaphezulu kuka-30 la KwaZulu-Natal, angaphansi komasipala kanye amanye angaphansi kwe-department. Lenhlangano yesikole esifundisa ngokushayela ithi izimisele ngokusebenzisana nomnyango wokulwisana nenkohlakalo eqhubekayo kulesi sikhungo saseMkhondeni. Izindabeni KZN TV bikuthabani Maphumulo eMkungundlovu. Khona manje lokho ubuholi benhlangano yezikhungo ezifundisa ukushayela kulesi sifundazwe ubumbano buthi ke kwanda kwabantu abavula izikhungo ezintsha ikhona ke ukugcina kuba nomthelela kokwanda kwenkohlakalo kulomsebenzi. Owalenhlangano uMzwandile Zondo uveze lokhu ke ekhuluma neze kulezi ndaba eThekwini. Ukusabalala kwevidiyo yesikhungo sokuhlolela ukushayela eMkhondeni ezinkundleni zokuxhumana negcina isivezwa nomnyango wezokuthutha kanye nephimbe belizwakala abantu bekhuluma ngezinto ezithinta ukugwaziselana kungokunye lenhlangano egxekayo ngoba ithi ingcolisa igama lomsebenzi onzima abawenzayo wokufundisa abantu ukushayela. Kulozi indaba ekukhulunywa ngazo ezithinta izincwadi zokushayela kanye nale corruption esizwa ukukhulunywa ngayo ezindaweni la kuhlolwa khona ukushayela ama-learners nama-license. Siyinhlangano yama-driving schools siphatheka kabuhlungu kakhulu. Akuyona into esiyithandayo, akuyona futhi into esiyamukela ukuthi yenzeka ngoba ayisinikezi isithunzi esisidingayo njengama-driving school. Le nhlangano iphinde yazwakalisa ukuphikisana nombiko othi iningi labantu bathola izincwadi zokushayela ngomgunyatho kanye ngenkohlakalo. Siyalibona ukuthi likhona ilambu lenhlanhla yokuphila yokuthi ngelinye ilanga sifundazwe saZulu-Natal lento esikhulunywa ngayo yokuthi sifundazwe esicishe sinabantu abawu-50% abanencwadi abayithola ngendlela engekho right. Asikujabuleli lokho futhi asikuvumi. Even nalabo bacwaningo ababecwaninga ngalokho thina siyaphikisana nabo ukuthi khona into njengaleyo ngoba ama-driving school maningi njengoba ubona ukhona la esayithini abantu nabo ababhizi bayahlehla bayafunda bafundisa ukushayela. Asikwazi ukuthi ke kubona konke mase sithi konke kubi. Fanele kube khona okubi kube khona futhi kunye sekuncomayo ukuhle ukuze inqolo izoqhubeka ihambe phambili. Le nhlangano iphinde yanxusa umnyango wezokuthutha kulesi sifundazwe ukuthi usondele usebenzisane nabo ukulwa nesihlava sokugwazisa izikhungweni zezincwadi zokushayela. Kusenjalo le nhlangano iphinde yakhala ngesibalo esandayo sabantu abavula izikhungo zokushayela
bathi lokhu kugcina kuphazamisa umsebenzi. Umuntu kwazi ukuxhumana nomuntu mhlambe osebenza ngaphakathi mhlambe we-examiner athi ngane yami hamba wena noma mfowethu vula i-driving school mina ngikhona ngizokusiza. Uyambona lo muntu lona usele driving school useyasebenza futhi uyambona futhi wenza nje izinto nawe ungazazi. Mayifuna i-date uyayithola abantu bakhe bayaphasa awazi kanjani. So ubonto lento lena istill sakunikeza inkinga. Umnyango wezokuthutha kumanje uphezulu komkhankaso wokuvala zonke izidleke zabantu abagwazisayo ukuze uthole incwadi yokushayela. Ungqongqoshe uyagcizelela ukuthi #nenzani la ezweni operation izoqhubeka uthi nje the game is over ikakhulukazi lapha kuma testing and driving license centers la athi khona umsebenzi wokukhuculula ukungcola uyaqhubeka bawu11 abatholakale ukuthi ngathi bashayela ngeincwadi ezombumbayi owaqonda kathi bayithule kanjani kanti ke uyedwa umsebenzi usevumile ukuthi kukhona ukubrongo okwenzakalile waplead guilty kanti ke ithimba la transport and traffic inspection unit liyaqhubeka nokusebenza thina operation Chanela kukhona ama-hawks kukhona i-asset forfeiture unit kukhona i-road traffic management corporation iqinisekisa ukuthi labo abanga ladeli imithetho okuyisyndicate enza nomsebenzi iyajeza. Kutebokho Sibisi kwezindaba ze1KZN TV kuchannel 261 ngiseThekwini. Sithishelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1KZN TV nazi kokuyizona ehamba phambili osona namhlanje. Usizo wesimame ebulala izingane zakhe kukhala ngomkhonyovu ezincwadi zokushayela emphithi kanti umhlathuze ukhala ngabacekela phansi ingqalasizinda. Osomlomo wamasipala umhlathuze uTopias Gumedo unxuse komphakathi uba ubike ngezenzo zobugebengu ezekugwemeka izenzo zomntshontsho kwama-cables kanye nokulinyazwa kweziphehlimandla zikagesi. uGumedo kusho lokhu ngesikhathi kebeyohlola isiphehlimandla se-Richards Bay kulandeleke izigameko zokucekelwa phansi kwengqalasizinda yeziphehlimandla sikamasipala. Lena-ke ngenye ama-substation kamasipala nalapho-ke bebezobheka umsebenzi oqhubekayo ngemuva kokuthi kulinyazwe ingqalasizinda kwaphindwa kwantshontshwa nama-cables. uGumede uthi ukulinyazwa kwengqalasizinda kuphazamisa nanohlelo lokuphakela amanzi ezindaweni zasempangeni Richards Bay kanye nasemambuka. Silapha ukuzobona umsebenzi oqhubekayo emva kokuba sithole ukuthi kade ulinyazwa abantu betshontsha ama-cables. Njengomasipala phela bane-budget esukubekiwe. Manje ke uma kuzofika kulungiswe bese kutshontshwa kusho ukuthi kufuneka imisebenzi eminye ime zokulungisa lokho. Ikakhulukazi ngoba kuthinta udaba lamanzi. Yingakho uthola ukuthi enhlelo eziningi sisele emuva hayi ngoba umsebenzi ungenziwe ngoba ukhona isimo lesibhenazi. Kodwa umuntu athokoza ukuthi uyobona umsebenzi uyaqhubeka anokuthi mhlambe end of April bazokuphelile. Kulezi gameko-ke kusaboshwe abasolwa ababili abatholakale bezama ukuphazamisa isiteshi sikagesi sikamasipala. Labasolwa ngesikhathi beboshwa banikezela ngolwazi ngezindawo lapho begcina khona lezi zinto abasuke besitshontshile. uGumede ushayeleke ihlombe umsebenzi owenziwa ngamaphoyisa ukubopha izigilamkhuba. Bengifisa ukuthi umphakathi wazi ukuthi uma kune-problem esuke khona singakho ukuthi siwe singasibomi sekunenkinga ezama ukuxazulula. Ngaleso sikhathi leso uma baziswa basibezelele sikwazi ukuxazulula njengoba namanje ixazuleke. Kodwa uma umuntu kukhona abantu abasolayo nabaziyo phela angareporta nje angasho ubani akwazi ukusiza ukuthi sibe proactive in terms of abantu ababagangayo. Ube senxusa ukubambisana nomphakathi ukuba-ke uma kukhona ukwaziyo noma okusolayo ubike-ke ngalezi igameko ukuze-ke kunqandeke lobu bugebengu okuphazamisa ukulethwa kwentuthuko emphakathini. Sibonga kakhulu SAPS ukuthi zibanjwe lamkhuba. Sengathi ne-market la isakhona ibingatholakala ngoba uma i-market isekhona uyoqhubeka nokuganga. Kanti uma sikwazi ukuvala i-market leyo cishe bazoswetha basakuphi nendawo.
Umqeqeshi womfundi wesikole samabanga aphansi iSikhwelo Primary eMlazi usenxuse ongaba usizo ukulekelela ngekece umfundi kayomela elakuleli ezweni lase-Uganda emqhudelweni we-Chess Africa i-Africa Youth Chess Championship nyenyanga ke ezayo. uLerato Masiteng uthi-ke ukushoda kwenkece kungaholela ekutheni-ke kushabalala amaphupho lomfundi ogama lakhe ukhethelo Mlaba owenza ugrade 2. Ukweswela inkece koyomela elakuleli emqhudelaneni yomdlalo we-chess emazweni angaphandle kungase kushabalalise amaphupho alomfundi oneminyaka esishiyagalombili. Umqeqeshi wakhe uthi-ke sebezame konke okusemandleni ukuqoqa imali njengoba ke izindleko ziziningi futhi zimba eqolo. Tournament yokuqala azohamba wedlala ibizwa ngokuthi i-African Youth Chess Championship ezobidlala eUganda ngomhla ka14 kuya kumhla ka23 of May. Kuningi kakhulu okufunakalayo ngakwezimali because nasabazali asikwazi ukumitha asikwazi ukuthi size sifinyelele kule mali efunakalayo nje umntwana ezohamba. Imali efunakala lapha yana u53,000 it's 53,000 nento. Kwenziwa yini lokho because umntwana usayimana njengoba ngishilo ukuthi una 8 years kumele ahambe nomzali noma ahambe no coach noma ne guidance. Dingala ama flight dingala i-chessa kumele ibe registered ingane, kudingakala i-accommodation phambili nama meals, kudingakala i-visa, kudingakala phambi ukuthi umuntu ahambe a-vaccinate. Ngicabanga ukuthi kuningi kakhulu plus nje yokuya nokubuya. So singakujabulela kakhulu njengoba nginicelile bese ngajabulela mangaqhamuka noma ubani umuntu ongakwazi ukuqhamuka ongakwazi ukusponsorisha noma ongakwazi ukwenza i-donation ukuze umntwana ezokwazi ukuthi aphumelele kulolu hambo la international. Lo mfundi uzophinde aye komela elakuleli emqhudelaneni emibili ozobanjela ke eSri Lanka kanye naseGeorgia nakhona okudinga inkece. Uhamba nje ingenxa yokuba ngabanye babanqobile ngesikhathi ke emele isifundazwe iKwaZulu-Natal kwezinye izifundazwe. Umqeqeshi walomdlalo usike lona umdlalo obalulekile njengoba usiza abafundi bakwazi ukusabalala ngomqondo. Chess ayigcini lapho ngokuba isports because iyenza ukuthi ingqondo yengane isheshe ukubamba, ikwazi ukusolve ama problem, ikwazi ukuba creative, ikwazi ukuba nememory. Okunye futhi okugcina ikwazi improve i-IQ yomuntu. So umudlala i-chess, ingane edlala i-chess noma ingezi kahle eclassini, once edlala i-chess iyazama ukupick up. Nale yenza kahle eclassini imidlala i-chess gcina seyenza kahle kakhulu and iyakwazi futhi i-chess ukuthi ibe isifundo njengakwamanye amazwe ko-India nako Russia i-chess isifundo esikhompa. Ezindabeni ze-One Catherine TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Inhlangano yabake bafunde esikoleni ikhomba indlela high school eNgwelezane ngeminyaka yangama-1970s iNgwelezane Veterans inikezele ngesicathulo zesikole ezingu-75 kubafundeke abadingayo kulesi sikole. Oyilunga lale nhlangano uDominic Mayise uthi-ke bakwenza lokhu ngoba banentshisekelo yokugqugquzela imfundo kubafundi kulesi sikole. Isikole ikhomba indlela high school esisengwelezane sasungulwa ngonyaka 1974 sesikhiqizeka abafundi abaningi kusukela kule minyaka. Iqoqo lalabo abakabafunda kulesi sikole kusukela sisungulwa banikezeleke ngesicathulo kubafundi bathi inhloso ukugqugquzela inhlonipho nemfundo kubafundi. Inhloso yethu ukuba lapha namhlanje ukuthi sizobona abantwana, sizokhuthaza abantwana bese siyabagqokisa, sidecide ukuthi sibathengele icathulo esikwazile ukuyithola. Sithole 72 pairs esicabanga ukuthi ngokuzayo sobe sisimultiplyele kanjalo. Inhloso nje bekuwukuthi sizohlangana nabafundi bebone isifundo sokuthi sakhula kanjani nabo bangaba lokho esiyikho khona namhlanje. Uma ngizobheka thina sikhule ngekhathi enzima, sikhule kusadominate ubupha, kodwa ingane zamanje zona seyikhule zonke sezithole eduzane, kodwa sekuyizona engesenayo nenhlonipho. Thina sikhule ngenhlonipho, uthi unosizi kodwa awumazisa wonke umuntu, awungakhethi ukuthi umzali wakho kuphela. Sikhule kulobo bunzima obabukhona ngaleso sikhathi, kodwa sakwazi ukuthi sikhule sibe abantu, ngakho njalo ukulalela, ngakho njalo ukumukela neyalo ezayiqhamuka kubantu abahlukahlukene. Ikomiti lesikole libhekele ukweseka abafundi ngezinto ezahlukene lithi leli igxathu elizolekelela abafundi ukuba ke bethande isikole. Sibonga kakhulu into abazosenzela yona esikoleni ngoba
ingane mangabe ishoda ngeuniform ezinye ingane zigcina kuba ngathi ziyayihleka bese igcina ilove esikoleni omunye umntwana ezegcine efise ukuyeka isikole ngenxa yokuthi yena uzibona engafithi engafani nezinye ingane. So into abasenzele yona ezesikole siyabonga kakhulu. Basisize kakhulu ukulekelela abantwana bethu ukuthi bathande isikole bebone ukuthi nathi sihothisha siyabathanda. Isikole iKhomidlala High School kunyaka 2025 sitholeke imphumela engu-95% kamatikuletsheni. Uthisha Nhloko walesi sikole uSibonakaliso Shabalala uthi ukuvakashelwa kwalabo abafunda kulesi sikole uzokwelula isandla kudwebeke isithombe esihle kubafundi ngokubaluleka kwemfundo. Ukubona befika abaphumelele nabo besivakashele ngoba bafike babalula esikhathini sabo besesesikoleni ukuthi babe ngabafundi ababenjani. Kodwa ukubaluleka kwemfundo ikona abaqhakambisile ukuze laba bekhona nempilo akukho okunye ngaphandle ukuthi bafundile. Lokho ke kukhande isithombe esihle kubantwana ukuthi bakwazi ukuthi nabo bakwazi ukumisela. Babone futhi ukuthi ukuhlupha nokuhlonipha kuyinto ukungahloniphi akusiyo into elungile kodwa ukuhlonipha nokuphatha kahle kwenza ukuthi ukwazi ukuphumelela. Sithokozile ukubabona kwabo kukhande nesinye isithombe kubantwana ngoba sibone nababese parliament sabona nasebekhulile. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eNgwelezane. Asiphinde futhi iseyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele imbukelo sabukele zona ke indaba ze1 KZN TV sikukhumbuze obekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Usizo wesimame ebulala izingane zakhe kukhala ngomkhonyovu ezincwadi zokushayela emphithi kanti umhlathuze ukhala ngabacekela phansi ingqala sizinda. Ake sibheke ngosini yezomnotho. So irandela kuleli lu-16.35 maqhathiso nedola laseMelika libo 22.18 maqhathiso nopondo waseBritain libo 19.27 maqhathiso neeuro igolide lona $4,015.44 ounce olungahluziwe wona $94.79 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Owabekade ke ngukapteni weMamelodi Sundowns uHlompo Kekana uthi ke leli qembu laseKlokop lizosivikela ke isicoco seBetway Premiership kule sizini yize ke Orlando Pirates ishubuyise embangweni wesicoco seLeague. uKekana uthi Sundowns isinqobe ke isicoco seLeague amahlandla ayishagalolunye kulandelana inabadlali ke abanesipiliyoni futhi ke asebeyijwayele ingcindezi yombango weLeague. Lenkakha ke ibeke kanje ingxoxweni ekhethekile neze kulezi ndaba 1 KZN TV eRichards Bay. Iqembu leMamelodi Sundowns selidle isicoco zeligi amahlandla ayisishiyagalombili kulandelana kule sizini ka-2025-26 ama-Brazilians ahlele esicongweni seBetway Premiership njengoba esalelwe imidlalo eyisikhombisa ngaphambi kokusonga kweligi kanti owangukapteni waleli qembu uHlompo Kekana ukholwa ukuthi Sundowns izokwazi ukuzivikela isicoco seligi kule sizini. It's a team that is on the run now. When I look at their form in the last 10 games, they've managed to win those 10 games. And I must say they've hit the form at the right moment where, you know, a lot is at stake now. They're in the semi-final of the Champions League. And now they are being chased by a team that doesn't stop scoring. So that on its own, it's a big challenge for Mamelodi Sundowns, and I do believe that when you are a team like Mamelodi Sundowns, who have been tested for over the years, you always have to respond. And I think this is the moment where they really need to show who the real champion is. uKekana uthi umqeqeshi waleli qembu Miguel Cardoso akasithola ngaphansi kwencindezi uma ephunyuka eqathe emlonyeni. Inqinisweni ukuthi when you are in the Mamelodi Sundowns team, everybody is under pressure there. It's just unfortunate that you are in a team that everybody expects you to do well because you have shown us that you can do well. The coach, the players knows that this wasn't the smooth season for them, you know, with a lot of expectation after, you know, going to the Club World Cup. And I hope they did well that side. I believe so, and I saw that the matches that side. It was just unfortunate that they didn't win the trophies that I thought they deserved to win.
You know, they didn't make the MTN final. They didn't make the Carling Black Label final. They didn't make the Nedbank Cup final. For me now, they're under pressure because they have to get a trophy. Ukekana uthi abadlali basemumva ukhulisa umdawu weSundowns noLibone Sema wePirates bakufanele ukufakwa ohlwini lwabadlali kwimkomelo yePSL Awards ekupheleni kwesizini. He's a problem. When you look at the Mamelodi Sundowns team, you look at the player like Modao, for instance, evergreen, forever they're competing, pushing. Of course, when you are in the team of such, player power, excellent in everything that they do, now you'll be, as a defender, you'll be overlooked, of course, because we're looking for somebody who has been doing so well. When you look at a player like Olebone Siema at Orlando Pirates, in a first season at Orlando Pirates, in a big team of that nature, he played more than 25 games. And it's been excellent. Izindabeni ze-1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngise-Richards Bay. Nasi-ke isimo sezulu sakusasa singalindeleka. Bukelize yagoqo besiphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe sophinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.